Siyabuya Media TV. Lo nimbona lapha uProfessor Dlamini, udokotela ozinze ngokuhlala eThekwini, osenike inyanga eziningi amajazi iziqu zokwelapha, abafundisa ukwelapha. Ziningi kakhulu, singabala ngisho nogumede kusukela mumva le. Nemithetho eminingi yomnyango uyayazi. Lapha kuzokhuluma ngesinye isihle samehlela esikhomba ukuthi kumele kuhlonishwe kangakanani izinto ezenziwa yithina abantu abamnyama, izinto zamasiko ezenziwa ingalo yomthetho eyambhuca ihlelo somlahlankosi silahla phansi ekubeni sibaluleka kangakanani. Awuyilalele uyizwe. Professor Dlamini belapha bendabuko Institute of Traditional Practices yasungulwa ngo-2002. So lele institute yasungulelwa ukuthi iqondiseke ukufundiswane ngamasiko nemikhuba. Ngolunye usuku ngangihamba ngeKia truck, ngemumva ngilashe abantu bahleli nehlamvu lomlandankosi. Uma usulikheli ihlamvu lomlahlankosi, it's no longer being umlahlankosi, selumlandankosi wawulande ngala abantu bakithi. Kwenye izindawo la eSouth Africa eZN kwakusePakreni, ngasho kusePakreni. Omunye wamaphoyisa waseNdiya wathatha leli hlamvu ngangilande ngalo umuntu wakithi spiritual, walilahla phansi, walikhipha walilahla phansi. Sifuna ukuthi-ke namhlanje azi amaphoyisa, iy'teshi ney'teshi azi ukuthi umuntu oselanda umuntu wakubo akakhulunyiswa. Njengoba nizwa-ke nani ucacisa ngokusobala ukuthi umuntu mephethe isihlahla somlahlankosi akakhulunyiswa, akakhulumi. Njengoba usuke ephethe umuntu osethule okumele ahambe naye azombeke la kumele ambeke khona, njengoba kusuke kulandwe umuntu mesuke ngasekho emhlabeni. Isiko leli lakithi kwaZulu okumele abantu balazi, nengalo umthetho shuthi kumele egcine lazi. Siyabonga. Please subscribe.